Greetings, uVKJ Africa. This is Have a Coffee with me. Ngihleli esihlalweni sakhe ngishamaseke namhlanje, and I'm also grateful ukuthi ngibe kwi-show co-produced by i-first guest esizoba nayo manje. Let me remind you ke bafethu ukuthi siyacela ukuthi ni-subscribe, ni-press leyo notification bell so that you don't miss any shows. Also ni-comment, niphinde ni-share kuma social media platforms enu. Yes, this is Take Two TV. Namhlanje ke i-guest yethu yokuqala and also a co-producer episode. It's a music producer, well experienced music producer ase Claremont, and also kwi business le outdoor entertainment, that is none other than Stigzet. Khamba kanjani Makeba? Number 1 bafo. Yeah, kushuthi ke namhlanje kwi business engagement esinayo. Siphethe ama producers, ama products lawa enwabonayo phambi kwenu. Iqabunga lapha siphethe futhi nama source mysterious hits. Sizoxoxa ngaloko ke kuhambeni kwesikhathi. Stigzet lithini udaba? Ngiqale ngibingelela ababukeli bonke eMzansi. Yes. Ngibingelela abafowethu kwi podcast, director, cameraman, i-crew nje yonke. Yebo. Bafethu ne-input enkulu enidlalayo nalento eniqalayo njengamanje inkulu futhi izoba inkulu. Leyo nto nje sishayela ihlombe. Siyabonga. So uqala kothando lokuthanda abantu nokuthi sifisa abantu bakithi bavele kuqale lapha ku music njengoba besikudla nomsawa weyingane. Yes. Lamhlanje bakhula and asiye singayibheki kale ukumentionwa. Yes. Enye leyo isothandweni lomuntu, but ngenxa ukuthi story set siyasazi abantu basuke bebuka namanje bayabona abantu sibhizi noDeponez, sibhizi nabafowethu bama perfume ngelinye ilanga umuntu uzoshayina abemkhulu, but abantu bayazi sisukaphi singabodaki. So mawumuntu ungayifaki lento yokuthi shamase kumele abantu bakupraise. Yes. Bona izokukhuba wena yenza into ngothando yonke into izozenzakalela. Understand? The time isikhathi sihamba. So siyenzile emculweni bashayina abafowethu thina sijabuliswe lokho. Namhlanje Claremont iyashayina ngamagama athile, Mawoli Indondo sijabuliswa yilokho. Khona Oleg namhlanje sijabuliswa yilokho. So namhlanje sise businessini siphusha abantu bakithi abansundu. And asibheki ke this time ukuthi uqhamuke Claremont. Yes. Sibheke ukuthi wena umuntu omnyama lento yenzayo inayiphi impact eyifakayo empilweni zabanye abantu. Kunosisi la iLoves collections. Uzenzela yena from the scratch, ahlanganise uyena wazi uhlanganisana ukuze umuntu anuke kahle. But namhlanje nayi products yayibona very professional and ingangena ezitolo ko Fortune gap. Ngelinye ilanga soziqhenya umuntu wakithi omnyama lo. Kunabantu azobaqasha. Ngenkathi kuhlanganiswa lezi zinto ziplagwa kuze kuphume lokho kuphumayo bahambe bafaka isinko eyedwa. Yeah, job creation. Yena eyedwa kodwa kunabantu abazophila underland. Kunosisi Mysterious isource uyaxova asazi uhlanganisana kodwa kuphume lento ezotesta kamnandi koshisa nyama abantu sebedla and uzoqasha abantu. Thina ibelieve yethi leyo ukuthi lezi zinto abayisungulayo West Party kwavele kwabantu besifazane. Sure. Women empowerment. Abantu besifazane kwaziwa ukuthi bafuna upolitika abantu besilisa basematshwaleni bafuna imali ibizwa ngamagama. Umuntu wesifazane kwazi ukusungula into ngenhloso ukuthi kuphila abanye even abesilisa philisa nomndeni wakhe. Lo muntu simshayela ikhulu ihlombe futhi si 100% kumsupport. Lamhlanje ke sila kwi podcast ye Take Two TV. Take Two TV iyodwa nayo masingakhuluma ngayo enye production efikile online for abantu bakithi abansundu ukuveza amabhizinisi, music,
yonke into ephathelene nodaki uzoyibona kwi Take 2 TV. Politics yini uyibona kwi Take 2 TV. Ine crew yakhona, abafowethu basanikela ngezandla, ngelinye ilanga khona umvuzo ozoba khona. Sure. But konke kwenziwapi ngothando, ngoba once into wayenza even lama products lawo. Yeah. Labo sisi ngine shop kune loss abayishaya kunemali ephuma emaphaketheni abo. Kodwa ngenxa ukuthi kunothando phakathi. Sacrifice. Bayazi ukuthi lento imali izoziqhamukela. Sure. But uthando involve. Ukubalekile esikhuthaza abantu njengamanje screenini South Africa yonke. Yonke oyenzayo qala ufaka uthando la lento othi uyayenza. Yeah. Ungayenzeli ukuthi ufuna ukubukwa nokushayina nokubongwa. Wena qala uyithande lento yakho. Sure. Automatically abantu bazoyithanda. Ngizwa kahle Mageba kune brand esiqhame kakhulu Sticks at Outdoors. Can you briefly tell us about that? Sticks at Outdoors ufike uthi wena unoshisa nyama uyawubona ushisa nyama wakho abawunakile banake isiyakhala Sure. Isiyakhala launch ngiyalinganisa lamagama ngiyalinganisa. Yeah. Ungushisa nyama wena kwaMkhize shisa nyama but kuneziyakhala launch abantu bafana neziyakhala but awazi yini kumele uyenze ukuze uMkhize shisa nyama abantu bayinake. Thina masifika sofika kaMkhize bese sisho ukuthi hayi yazi Mkhize kumele abantu bangakunaki. Yazibona ithebe zakho ingcolile. Yabona lolu khethe lakho lurastile. Awufixe lokho. Yeah. Yabo? Bese Mkhize awusho kanje bese sifika nale gang yama camera nina. Exactly. Nishuthe ama angles are right for Mkhize shisa nyama. And then senze post sifake finish, sifake branding. Iqala Mkhize ibe kwi competition or kwi league eyodwa nebani launch. Bese the time siyipusha ku social media kuzoba nomcimbi abantu bathi siyayake namhlanje uyaziyahluka iMkhize. Umkhize into asala nayo eyokuthi why abantu namhlanje bangithande, why bagcwale kwami namhlanje. Umkhize into esizoclicka kuyena ukuthi kunento ezifixiwe la the time kwenziwa umcimbi. Okay, othi ngiyilungisa ngoba ukwazi ukutshela umuntu ukuthi fix ukuthi umtshela ngomlomo. Yenza abone enze nenzo ngoba ngalelo langa uMkhize uzokwenza ithili yakhe izonyuka. Sure. Imali. Yeah. I-staff sakhe sisovaya nabantu becwala ngaye and uzozibona i-lifestyle njengaleya. Yeah. So uMkhize uzozifixa lezi zinto uzomfica ngelila uMkhize sekhe ikapot sefaka ama tiles. Iyona ndlela yokukhulisa umuntu omnyama ngokuthi asibenzele lezi zinto abangayinakile zoku-attracta umphakathi wethu bese besala befixa. Yes. Lonke ibhizinisi alikho lizothathelwa phansi, alikho lizobukelwa phansi. Ayikho indawo ekufanele kuthiwe njengalesi kuyona. Yayibona ndobukhazikhazi lo. The zone. The zone one of the best at Claremont. Yes. But usangaqhamuka nawe ne zone yakho ngakini. Yeah. Not on this level but ili zone yakho nawe ngakini. Ngeke abantu bagibele bahambe bakushiye ubenzele into engcono. Abantu basishiye emalokishini baye komgababa baye endaweni ezithile zamagama hayi ngoba bezizonda. Ithini esingazithandi nezindawo zethu asizifixe silungise. Tshela abasebenzi bakho bashanele batreat abantu ngendlela eright abantu bazosibhaya isikele emsamo. Uselapho Mageba this is attracting ama tourists as you say and siyakubona futhi involved in Claremont kwadabeka tourism office. Ithini into? uClaremont kwadabeka tourism sibafica lapha eoffice bayaphusha and bayi platform eright yokugibela kunoma ubani osamusha office ukusungula business lakhe azisondeze ezintweni but umphakathi awunalo ulwazi laloko bazibonela ioffice nje thina okwethu kuhlezi sibakhuluma sibaveza ukuthi nangu Claremont tourism kunento zokufixa lapha kune equipment eningi lapha iyamahala abanikele ngayo ukuthi waze office yes sikunikeze nemhlahlandlela
bazokunika nebranding mawunomcimbi bakuhlobisele nje ubona yabo bazokufakela futhi bazokhuluma no Durban Tourism ngoba bona bayingane yakhe bakhuluma bacele kubaba kubalula so noma ngabe yini ofisa ukuyenza ngakini sondela ku Claremont Tourism eKatlako not only Claremont usukamashu usemlazi kunama tourism ayilocal angakhona abantu abawaxhume ababasebenzise causing ababasebenzisa ababanaki ababasebenzise bafuna ukusetshenziswa sometimes abanayo le budget wow yokuthi bazokuxhasa ngo200,000 wenza umcimbi banikwa ibudget yokurana ama office ukuthi aphile so that mabefika abantu bathola usizo bese bona bebanika iplatform eyiyo yokubaxhume endaweni eziright makes a lot of sense bafethu emakhaya sise the Zone Lounge 28 Madondo Road eClaremont eNdunduma indawo entertainment and also if you are looking to host your parties ungabooka if you are looking to do a conference mhlambe for your organization ufuna ukwenza imhlangano this is a place to be Mr Stickzet okay ishow futhi ke is brought to you by Debonairs Pizza kwaDabeka kuphinde futhi kube yiyona iShell Garage khona lapha na kwaDabeka into eyenzakalayo la thina asibuki ngesolobhlanga masibuka ibusiness sibuka ibusiness ezophilisa abantu bakithi local for example uDebonairs urana abafowethu baseNdiya yebo so meberana baqasha abantu bakithi abaningi staff sala eClaremont esisebenza lapha kuthina kwakho ingqondo because labantu abagibeli bemsebenzini vela vuka umuntu aqoka iuniform ayisipaneni so uma ungayibuka ngesothi amandiya izokulahla solimala ngempela ayizokulahla so ngabe nalutho socosha amaphepha so ithi lento baba futhi baseNdiya but bagrunyiwe ukuthi njoba ningi abantu baseNdiya nirana lo msebenzi ingxenye eningi ye% alisize abantu bendawo usho ukuthi nizoqasha abantu bendawo 2 nizozixhasa izinto zasendaweni ingakho ubona bethi sithina siyingxenye yale podcast sivezeni ukuthi nathi sikhona uShell Garage usisi oudaki unama garage inqwaba nakomlazi kuyimanje besikhuluma nabo ukuthi khona lento yabafundi yephepha bayibuka bayithanda ukuthi awuyazi leli phepha malithengwa alis cost even more than 5,000 belithenga so sicela ukuthi Sticks ngomunye unyaka sivele silithenge thina njenge garage sibanike mahala yayibathi yakhe ingqondo lo should masufike egarage wena uzofuna iphepha uzolinikwa mahala awusezolithenga 2 kuzolanda entertainment kuzolanda podcast Take 2 TV yenza isabafunda ama interview bachaza ukuthi bazizwa njani kube mnandi kuphithizele ngalobo busuku yabo ngekathi kuphuma iphepha leyo nto next year izoqala lithi garage sicela nisifake nathi sibe ingxenye ye-podcast baningi ama-businesses khona ngisho no-KFC yibhunu KFC ibhunu nalo liqasha odaki iqasha ikhampani yama-security ekata lapha yabodaki so i-percent eliningi liya kobodaki so asiyibuki ngesolobhlanga umuntu osuke erana into maningi futhi mna kunezakhiwo eziningi ezirana othala uthala singawazi nokuthi ubani owayetheni abelungu abangaki but kunezitolo nodokotela kuma business othala leyo nto ngeke uzuyinake masinganaka lawa amancane ukuthi arana obani sizolahleka let's support yonke into sigubezele sibi security yento yama business ngoba the most sifana nalamazwe lawa angenazi idingo ngenxa ukuthi asixosha amandiya asixosha abelungu ayiyakhe ingqondo asiprotecteni lama business enza indawo zethu zibe zinhle zibe isilungu
zibe naleyanto yes yomfutho. And the more abantu bakithi ngoba abantu bakithi khona into ebadomayo waceba wazi ukuthi fanele emhlanga ayothenga amahenis Sure. anika amasulumana angawazi imali abhukha amahotela athajole namacherry iningi imali efakwa abantu bakithi sebecebile kubantu abangabazi bengaboni economize abeze lokushini bese lezi ezinye inhlanga zizoinvest elokushini yayiwathi manje ihamba kanjani yeah akwekukhuliswe labantu bakithi ukuthi mawuceba wazoinvest wazovula ulo udeponers noma uMcDonald ekhathi lakho lezi zinto ziyathengwa lezi zinto uzozenza ekhathi ngoba ngithi usunemali maye le mali yakho wena uhamba uchomela abantu bakini ayiyakho ingqondo izwakala kahle uchoma ngeingubo zokugqoka amablue angawazi ukuthi athungwa oba sinochuba horse abafana bala ku KK abathunga standard Sure. international but ngoba ula KK wena ufuna ukugqoka yena ufuna leli gama lawo igama lelo ongalazi yeah hayi ngizwa kahle stick zethe ngizobuyela back kwelokhuzana if ukungekho esikushiyayo ngizobuyela back ku stick zets outdoors and check if is there any upcoming event ezoba khona nje so that sizokwazi ukuthi siyojabula khona kuma event ke siyaba ingxenye kakhulukazi ama outdoors yes sake sasungula Maskandi picnic yes sasibuka lento eyenziwa ko Moses Mabhida lawo Khuzani benza into ezinkulu ngoba inkulu lento abayenzayo uKhuzani beamabhinqa abona kancane ngizothi amabhinqa abukeke ehamba ngenye level kunathi sijethi siqhamuke emalokishini sazi izinto exactly laba bantu one ba supportana ngendlela ongazi uyibona ku social media and benza imali ba supportana ama event aba ama business yonke into bayi support isibhinqa yes kodwa yonke into yemabhinqeni sure thina sibukana lento ukuthi mangicebisa uzoba mkhulu uzofana no Tyler Perry yabo waphesheya use own ama film so asingamsupportini ingqondo yethu yaselokishini yes ayisisi indawo so lo mcimbi uye kube se groundini eKK Stadium so awubanga nomfutho kuyibalo zabantu ngenxa ukuthi sashawa idate yokuthi siubeke kwi-date la abantu laba esibatargetile ekuthiwa amabhinqa abathanda lo mculo begodukile thina sashaya idate yesilokishi wasishaya sure kodwa standard nayo yonke into umcimbi wa right sizobuya futhi silokho sibuyile sifuna ukwenza uphile nala eChristianenburg kunenye ekuthiwa iFlea Market Claremont Flea Market la authority kunaba soma business bagcwele iground badayisa ne-entertainment ikhona lo mcimbi washawa nawo imvula but now uzokubuya kubuye kube ne-DJ Lex something for Claremont DJ Lex something for Claremont ilazi ezegqomo iculture yakhona ihlanganisa lo mfana yabo so udinga ukusupportwa inkosi yakho yes omunye umcimbi emkhulu ebase groundini iyayithola izibalo but not ngalendlela esifuna ngayo yabo ngoba sifuna usupport uthando so sinayo imicimbi emkhulu emagroundini esifisa abantu bafake i-energy yokusupport kakhulukazi umphakathi wethu before kusuka umphakathi wakwamanye amalokishi izwakala kahle so ikhona i-upcoming nje mhlambe okungenzeka ukuthi kwenye ishisa nyama thizeni nizobe nivakashele kukho no DJ mhlambe not for now since unyaka usaqala kanje kodwa into esengiyenzile kune WhatsApp group engiyivulile yama service providers okungabantu othothi ukwazi ukususa lo sofa lo esihleli wona from the scratch unemanufacture unabasebenzi awakhe nje ububona unje sure eyoqala from the scratch
and then kube khona umuntu one sound system, kube khona umuntu onezihlalo, ba big labo sisi. Yes. Yabo ngabathatha mina ngabafaka WhatsApp group. So ngifuna labo sisi benze sort of a event la bezokhangisa imikhiqizo yabo kuhlangene nalabo sibabonayo. So uzothi umufika kwi-event wena uthola ama stands abo siso Mastora nangu noLavezi, wena uyafika la uthenge ufake lo plastic ufake emotweni na i-VIP tent imakhi uhlale uphuze iphuzo lalela music yonke into la kuyadayiswa ufake emotweni uhlala phansi uyaphuza uyathenga wonke umuntu uzohamba ino flea market at the same time ne-entertainment iyeza izoba sekhawashi ekadabeka ebizwa ngembizo khawashi la so showcase ngezinto zodaki sifaka ama-marquees okugcina ama-tent lawa awo showcase ama-last number zwakala kahle Mageba in closing sesizofaka i-mysterious hit sizwe lapha ama-sources ukuthi ahamba kanjani. Yes. Bengizofisa ukuthi nje usalusa ugoqa so that nomuntu nje oyibuka ishow ezokwazi ukuthi agraspe yonke into azi ukuthi uaction ekumele uthathe next imuphi kuma product lawo siwabona lapha mkwethu. Yes, just ukugoqa nje before sifake i-mysterious hit. All right. Into engiyibukayo mina nengicelayo kubantu bakithi, let's support the local business. As ngishilo ukuthi kunosisi la ukhona la lama perfume wabonayo uzenzela yena. Yes. Ngokwakhe azipackage challenge ubona azenze uzowathola kuyitolo ezinkulu kodwa uthothi into yomuntu omnyama wakithi unsundu usazongichazela anitshela kuningi kokunya kwenzayo even nento zokuqoqa yabo kuningi nje akwenza under ibrand yakhe. Yes. So isifiso nje ukubona besupportwa kakhulu. That's why siqala kwimbokodo. Imbokodo inokusalela. Yeah. Bese kube ngathi abantu besilisa njalo baphushana bodwa or baphambili. That's why siqala kwimbokodo. So stick kakhulu kwimbokodo. Kuningi esifuna ukulungisa kuyona yokuthi ingahlali ibhampo baba emakhaya. Indaba enze imali nanani yazi ke sayixoxa. Sure. Bayimele bazenzele ngokwabo and laba abenza leyo nto iningi labo bakhaliphile kakhulu even uxoxa nabo. Yeah. Nangu na wenza ama-source uzongena naye use Cape Town lo asisi ukho wakhona la eThekwini uyaphusha kakhulu ngendlela aphusha ngayo uyazenzela ningi nezitolo azothi mayikhuluma naye asho asiyifakelile. Yes. Maningi namashisa nyama eswa khekha. Yes. Around iKatslethu sike saphusha inkanyezi okuyi-cider eqhamuke eJozi izofakwa eThekwini sayiphusha ibhadi sayiphusha namhlanje ayithandwa iphuzwa yonke indawo inkanyezi siyiphusha nje sakudlala ayikho indawo manje engadayiswa kuyona ngoba sasiphusha ngoba siphusha umuntu wakithi onsundu. Kuzwakala kahle. No, before we go to the break ngizocela ukunikhumbuza ke bafethu ukuthi this show Have a Coffee with Me is brought to you by Debonairs Pizza KwaDabeka and also Shell Garage KwaDabeka. We are back once again. This is Have a Coffee with Me uVKG Africa. Ngihlele esihlalweni isikakhe ngishamasa. Kuyasetshenzwa. No, don't forget to subscribe, press the notification bell, ulike, ucomment, uphinde ushare kuma social media platforms akho. This is iTake2 TV. Business engagement show. Siyabonga ku Stickzethu uMageba. Right now we are going to introduce umphathi weLavezi Collections. Sesikhuluma ngokunuka kamnandi ke manje sesikhuluma ngamaqabunga but uzoyi-introduce ke yena. Let's clap for Lavezi Collection.
Yeah, let's position. Sicela ukuthi sikubingelele siTech2 TV. Si have a coffee with me on behalf of uKing Shamase uVKG Africa lo ngizocela ukuthi uzethule. Oh, ngiyabonga kakhulu ku Tech2 TV. Igama lami nguSibahle Mwakavezi. I'm the owner and the managing director of Ilavezi Collection. Kuyi brand ke dealer nezinto ezihlukene, but for now focus it sema perfume kuma perfumes. Okay. Yes. Cishe ngathi yona kuphela. No. Hayi sizocela ukuthi usale ususifaka ukuthi ke uphetheni nokuzayo futhi. Okay, Ilavezi Collection ngidayisa ingubo, impahla from Foschini, Woolworths, Mr Price, Edgar's, etc. Nema underwears, nezinto zasendlini, homeware like curtains, amavazi, homeware nje. Bedding. Yes, bedding. Sure. So yeah, lezo zinto angisho uplift guys because abanye abantu bake bathi Acabanga how we kanjalo. thatha lezi zinto. No, I was I'm a graduate here at TCB, taking care of business which esemlazi. Yes. I mean no Mbilo, I mean edila kakhulu nabantu besifazane. Yes. So ke ngathola lelo thuba nami lokuthi ngibe under that organization, ngafunda khona for 2 years. Then besifundisa ngebusiness besinikeza le impahla. Yes. But ke we were not like giving besinikeza for free, sasithenga, sistock then ke lakhula ke business because after 6 months ngiqalile khona. That's how I introduced ke Ilavezi Collection yama perfume and nganza ama perfume kanje. What inspired Ilavezi Connection le yelokhuzana yamaqabunga? Oh, okay. So mina sithi ngawo nje ngumuntu ngaqeda isikole ngo2013. Yes. Matric wami ngadayisa ama brands like Avon, Okay. Justine, Table Charm. I was doing so well. Okay. Yes, I was doing so well. But ngenxa inkinga ethile I couldn't reach that level because lapha kunama ranks. Yes. Or manager rank or supervisor ntoni. So then ngathola umsebenzi again under cosmetics. Yes. Lapha Southgate. Lapha we were doing ama products aka also heavenly. So lapha yana khona futhi we dealing with cosmetics. So ngabona ukuthi no vele mina kumuntu oyithandayo, ngiyathanda ukamnandi and ke kunwa kamnandi is close to hygiene. So as umuntu esifazane and ngabona ukuthi ngine experience, Yes. why not ngingaqala into yami? Sure. Like as a black woman and a young woman ngaqala into yami with the experience that I have. Yokudayisa Avon or Table Charm and with the clients that I have, if ngiqhamuka ne product engithi mina okay guys now this is my product. Yes. I start dayisa Avon la sesisuccessful Lavis. Nazoke. Yabo. So this was big then get that was the inspiration yami ukuthi okay le cosmetics futhi nginakile because ngaqala ngo Avon tonton ngaphinde ngaqasha to a cosmetic company. So yeah, Lavis ke collection ma perfume yangena kanjalo keke. Yeah, khona into eshow sticks ethi la in terms of black empowerment and also women empowerment. So looking Yes. at the facts, looking at the way we treat a black business compared to lama brand amakhulu aziwayo, how do you handle approach yama potential or even ama client onawo when it comes to umuntu mhlambe efuna I product mhlambe zama ukunegotiate or something like that, uhlangana kanjani neproject kanjalo? Kuba nzima because as a small business sometimes abantu bakuthatha kancane. Yes. Ba expect ukuthi they should take ngesikweletu, and if you are out of stock you are professional, but itolo zihlezi ba out of stock. Yes. Yabo. So to me ngike ngithi kubo ngithi mina lento ekhona on stock or lento ifunayo, this is what you get. Yabo. So and if you're not satisfied with my products you should go le brand le store or Yes. that brand that you feel like, because abantu if you are running a small business bake ba expect lento le enkulu abayithola lapha. Yabo. So it's good nje ukuthi batshela abantu ukuthi no yazini if you are not satisfied with this
go la ubona khona ukuthi right khona. Right, ngizwa kahle. In terms of indlela yokudayisa i-distribution plan ithini, ngabe uyayisebenzisa i-advantage yelokhuzana ye-online as sesiphila kuleso sikhathi manje, or you have physical shops, or abantu baya order telephonical, kwenzeka kanjani? Okay, for now I don't have a physical shop, but that's my biggest wish. Yes. Because like njoba iziniki itole operators just njoba mina operator elokishini. Yes. For instance, my role model yami nje like umlayiza ice cream. Yes. Ngiseduze kwawo. So if I can have a shop lapha eMlazi that produce ama perfumes, and also ngiya supply in bulk abantu abafuna ukuthi bayidayisele. So ngi operator through online. Umuntu ngiyaposta, then usho ukuthi okay, you want into kanje ngiyakudeliverele, I can courier, or you can pick up ile ngihlala khona, or we do meet up. So yeah, I do have a page, Ilavezi Collection on Facebook, and also have my WhatsApp number, a business WhatsApp, that's a ngikhuluma khona nama customer ami. Yes. And also ke ngidayise ngo mouth to mouth. If I go kuma business seminars, Yes, business yes, workshops, networking. yes, I ngingiphathe the transparent bag, so that if ever kono interested, or if ngikhuluma nawe into engiphethe Umuntu uyibone, ashesha yes, ayibone. abanye ke bayathenga ke ngalokho ke. Yeah. It sounds like a smart move as well. Lavezi Collection bafethu ke ku Facebook, ni follow khona manje nje, as you are watching this show, ni search ni follow, so that you'll be able to order. Ngiyacabanga ukuthi nakhona page ni khona i-WhatsApp number la uzofika uyithole. Yes. Right. This industry yama perfumes mhlambe ngokuyibuka kwami ngathi crowded. Kakhulu. Ngathi crowded. How do you maneuver in terms of standing out? Yeah, iqinisile. It's a very busy industry, and there's lots of competition. There's a lot of competition, but ke kunezinto mina that I've planned ngakayiboni bezenza. Most of my companies that are operating or aziwayo. Yeah. Yabo, because if you business, I think you should look the bigger picture all the time. Yes. You should do your researches, like because South Africa khona izinto esingazenzi, but some other countries azenzayo in terms Yes. of cosmetic business. So if you are in a business kahle, it's advisable ukuthi uhlezi out there ubone ukuthi what's new can I bring, Yes. I can bring to my business, yabo. So ngeke ngize ngiyidalula izinto engithi mina I'm planning to do. Yes. But as time goes by, namandla uNkulunkulu engiphile ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqhubele ibusiness the way that I want ukuthi libe yilona, and the plan that I have ukuthi libe ilento le, I think kuzokwenzeka. Ufuna ukusurprise kahle. Of course, Guys, yes. mina ke personally ke mina ngiyawathanda ama surprises. Bengizocela ukuthi one before last siye kudayiseni ke manje usintroduceele lama products aphambi kwethu, abizwa ngani, ayimalini, in terms of gender kanjalo, ukuthi yasetshenziswa ama males ama females or both kanjalo. Khamba kanjani lapha etafuleni? Okay, lapha etafuleni sinama products Ilavezi Collection, ama perfume ahlukene. We have Amaka perfumes lawa la ngemuva, which is 60 rand each. Nama flavors ahlukene, they are fruity flavors. Then lapha ngale we have 25 ml loya wama males perfume. Low name is Valese Gold. Oh. Yes, so 25 ml loyana. The Azaro Most Wanted Liana, because I'm a perfume army, they are inspired by international brands. Yes. If English Jalo, we have ama brands that are well known. Yes. Yes. We play Namiga, which is good thing given now ama fragrance that I create layon. Yes. Because young Kalentela, it's art. Mixa, it's art. So I can create any punga libe con. Yes. So that's my other plan. Okay, then on lapha ku front ngala ka left, Ngakumina. yes, we have iDiesel leyana yabantu besilisa, and u85 rand a bottle. Then ngala we have iGood Girl, which is ama
ama fragrance ke that are popular. Yes. Yes, and abantu abawathengayo. Mhm. So mina kahle ngidila kakhulu nento efunwa abantu. I don't just sell everything because maningi ama perfume. Yeah. Yes, yeah, yeah. ake ngitagete the ones that engikwazi ukuthi abantu Demand. yes, they are Yes. in demand. Laphana ke ngala uGood Girl loyana na is 85 rand each. They are all based awanawo amanzi, so ama Audi perfume akuna uma ukuthi I perfume ibhalwe Audi perfume, that one is oily, ayinawo amanzi. Oh. Yes, so iwona ke lawa ke angadayisa. Then we have home diffuser. Ama home diffusers lawayana lawa ama reeds are black. Mhm. Ehene there is 120 each ibhodlela. Siyabonga kakhulu ngiphinde nginikhumbuze futhi ukuthi ke siya subscriber siyapressa leyo notification bell ukuze angakuphutha ama shows eTake2 TV. Siya commenta, siya like, siya share kuona wonke ama social media platforms. Yes. Kunamantombazana asesikoleni. Yes. Intombazana esesikoleni, it's either ibheke ekhaya or ibheke somewhere else in terms of economic empowerment noma ukuthi ahleze financially stable. Yes. How can you encourage encourage uthina amantombazana amancane in pursuing business in closing? Okay, mina what I can say ukuthi as a woman you need to start that business. There are so many businesses akhona out there. Even for 500 rand you can start your business, your perfume business. Go 500 rand and low 500 rand ungakwenzela more than 1.5. Yes. So abantu abafunda ama skills. I also get teach ukwenza ama perfume. If ever you're interested, you can come ungifonele, we make a class. Ukwenza ama perfume udayise. So engingakusho ukuthi guys as girls intombazana broke nje ayike styling. So start whatever. You can sell ama lip gloss, you can sell earrings. Yonke into abantu bayathenga, people can buy, and do not rely kubantu obaziyo or relative, your neighbors, your family. Go out. Yes. Strangers ibona abantu abama clients wakho lawo. Go to business workshops, have your products with you. Go to business seminars, have your products with you. Engage with people, network. Esikoleni, go there, no go thisha bakho, sell. Yabo. So nje that's what I can say ukuthi akekho umuntu ofunela athi umsebenzi ayikho. You create your own job. So in terms of class fanele kube umuntu ozokwazi ukufika eMlazi, I think. No. We can do it online. Oh. Yes, we can do it. But ke abantu abafana, Yes. abanye they prefer physical. Sure. But ke lokho singakuhlela. Ayikho ke inkinga, mhlambe ke asivele sivale ngokuthi uyishiya inamba yakho ukuze abafuna ukufunda bezovele bakuthinte nje straight. Yes, inamba yami it's 079 421 7277. Siphinde ukugcina. 079 421 7277. It's on WhatsApp 24 hours. Siyabonga kakhulu. This is Have a Coffee with Me. Siye break in njengamanje. Thank you very much. Yeah, siyabonga kakhulu lapha kwiLavezi collection. Phinde nikhumbuleke bafethu ukuthi ke iskill iyona empowerment ezokwazi ukuthi ikhiphe kwipoverty. So ngiyaqhuquzela ukuthi siyenze le ukuthi sihambe siyofunda, kuyafundwa online futhi le ukuthi sikwazi sihlanganise ama perfume lawa. Miss, siyabonga kakhulu for your presence and we wish you all the best in business. Ngiyabonga kakhulu Take2 TV for the opportunity, and ngiyabonga Mzansi for watching. Please watch ama episode at Take2 TV, and also please make your orders. Izindlu inuke kahle, abantu banuke kahle, imoto inuke kahle. Ngiyabonga. Yes, siyabonga kakhulu.
Azoke, welcome to the last segment of the show. Ubuyile uStickzethu Mageba manje is going to introduce guest yethu yokugcina through a call. No, maybe next week. Yebo, Alright manje. right. Ula emoyeni right now. Oh, okay, sesiqalile. Ya semoyeni. So uyakuzwa nomfowethu lo kuyena ozobuza osohlelweni right now. So mina ngizoloke nje ngikhona ngilalele yonke into kodwa kunomuntu okuyena ozokubuza uchazele ababukeli bethu eMzansi njengoba bebuka kuyimanje. Okay. Yonke into yenze kahle ngalapho. Yebo, ngihleli ngiphethe ine-source slide duze kwami. Wenze show ukuthi ukhulumela phezulu uyazwa. Oh, okay. Ngiyazwakala manje. Yeah. Ayizwakala kahle, izwakala kahle. Yebo, Sawubona bengisho ukuthi mphathi ngiyacabanga ukuthi Nange ngiphethe kube- kahle. I-video iyavela and ne-source ikhona la kimi eceleni. Nange kubingelela. sawubona mphathi we-Mysterious Hits. Ngisacela ukuthi aphakamise izwi nalo angikuzwa kahle. Sawubona mphathi Oh, yebo, we-Mysterious yebo, Hits. sanibonani. Unjani? Hayi ngiyaphila, singezwani. Siyaphila nathi. Ukhuluma no VKG Africa kwi Have a Coffee with Me on Take 2 TV. Besifisa ukuthi nje uyi-introduce kafushane uze ungene nasekutheni what inspired lento yokuqala ama-source. Okay. All right, so igama ke I hope no Bhuti Sticks ebekade senixoxelile ngami. Usiphokazi ngwakwambuyisa isibongo. Hayi sithi story sokuthi ngifike kanjani esosini. Ngingasho nje ukuthi ever since kwaba mina I've been a hustler through and through. Wherever I am, I believe in selling. I believe ukuthi money is with the people. But to cut the story short, Mysterious Hit, how it comes about is ngithanda ukupheka. I believe it's a talent of mine. Kuyekuthiwa masizalwa siphethe sifumbethe our talents. I think cooking is one of them. So ngihlezi ngihlanganisa izinto kitchen, whatever nje ukuphekwayo ekhaya ngiyahlanganisa. I always come up with ama recipes. Umama bene shop eMaboneng, Josie Maboneng, I think abantu abaningi bayazi. She had a shop eMaboneng, and I used to make this mixture. At the time being I busy sauce. Le mixture bengifaka everywhere. Makubiliswa, makwenziwa stew, ngiyayifaka le mixture. Makbraywa, ngiyayifaka le mixture. Ngihlanganisele nje ngizenzela ekitchen le umama bethengisa khona ukudla. Masithengisela ama client ngagcina le mixture sengiyinongile with other things, add more ingredients, and it ended up becoming a sauce. So a sauce besiyenza kuleli kitchen lama, and every client who used to come in would ask for this chili sauce. Bayicela chili sauce, and mind you, this was in 2023. So even though I've had the sauce for I've made the sauce since 2023. Akaze kufike kumina ukuthi ngiyenze a business. It was just for ukuthi sithele kudleni as a side thing. Ama customer mayezothenga ukudla. So up until last year, ngangihlele endlini ngithi, but a lot of people love this sauce. Umuntu makafikile bengishilo eqaleni ngathi I love cooking. Usually when I have a visitor, mangimphekele naye uyayithola sauce. So every time people kept saying, imnandi le sauce uyithenga kuphi, ngicela ungithengele next time. Imnandi le sauce. And then I was like, no ways. This needs to be a product that I push, because like I said earlier, I've always been selling. For as long as I've been uSiphokazi, there's something I've sold. If it's under the sun, ngiyengithengisa. So I decided ukuthi let me start making this Mysterious Hit. So for it to be mysterious, nanku Mysterious Hit lesikhuluma ngawo. Here's the close up. But nizoyibona kahle i-brand on the banner as well. So then that's how Mysterious Hit came about.
How I came with the name Mysterious Heat is we are in the days of content creation and whatnot. And because of my love for food, I've always had this idea to be a mysterious chef, create a TikTok account maybe and post my food. But because that didn't happen due to being busy and whatnot, my dream of being a mysterious chef didn't happen. But lesikhathi ngenza le sauce lena, I wanted to keep that name Mysterious. But then it tied in so well because every time I give someone this sauce to taste, Oti, what's in this? What is in this sauce? That's the mystery. So for me, that was alignment, more than alignment could ever happen, because I wanted to be a mysterious chef. Here's a sauce causing a mystery, making people ask, Uguti, what do you put in this? Because I've had people who taste it, and with the Mysterious Heat, I've never had, or I think never. I hardly have clients who don't come back. Which more tasty, and I hope you guys have tasted it. Gulama sampling in Tumeleona. I hope you've tasted it, and I would love feedback as well. But people come back. People come back for this product. So that's my story again, Mysterious Heat. Mhlampe for the sake of time, can you encourage young women out there who want to enter into a business le spices or sauces, mhlampe abane interest kuleli business okulona? How can you encourage them, especially young women, in closing? Okay, so what I can say to people interested ukungena kuma condiments or anything, any business in general, do it. Do it. If you have the idea and do it, start small. Start with whatever you have. Do it. You will learn in the process, because if you never start, it just won't happen. Kanti lesikhathi uqala and you keep on keeping on, you learn by making mistakes. Through my sauce, like sometimes, because I was not taking I was not taking it seriously at the time, so bengenza my measurements correctly. So that at the time made me produce a sauce but not be consistent about the taste. So sometimes hey, this week cool. So do it, make mistakes, do it, and then as you are in the journey, once you start something, networks start growing. Just like how through the sauce I met Uputu Sticks. People who then guide you through business, because he's been telling me branding is very important. So once you start, then you channel yourself, do the business that you're thinking about. No man sauce. They are good bayazenza bona, but they don't make it a side hustle. To Imali says, if you are good at something and you love doing it, why not make money while doing it? Yeah, so that would be my advice. Siyabonga kakhulu for isikhathi sakho, and we are hoping ukuthi ngelinye ilanga siyokwazi ukuthi siphinde sixhumane ngendlela engcono direct, so that sizokwazi ukuthi sithole more information from Mysterious Heat. Siyabonga kakhulu. Yes, mina, thank you also nje for considering me to be part of the podcast. Such things nje zizi very motivating. Ngiyabonga. VKG Africa, Have a Coffee with Me business engagement show. Namhlanje bengiyi-co-host no Stick Z uMageba. Sisupportwe uDebonez Pizza kwaDabeka, Shell Garage kwaDabeka. Siyabonga kakhulu futhi kubabushelembe at the Zone Lounge. Mawufuna ukubhuka indawo sikhona laphana 28 Madondo Road eClermont eNdunduma. Ngabe ufuna ukuzoyi-entertainer uchile ngeweekend, or ufuna ukuhosta i-party or i-conference, the Zone Lounge is the place to be. VKG Africa, Have a Coffee with Me, Take 2 TV. I'm out.